Awu, wemfana wasempoqo, nakhu phela ngikubona la ey'nsimbini zasempangeni. Wenze njani Siyanda? Wenzani la ensimbini? Ikhanda lakho lisensimbini. Mhlampe shuthi kwenze njani? Shuthi nawe uwensimbi. Angeke ngazi. Kodwa asazi kodwa bathi ngaphansi kwakho kuno 5 May at 8 p.m. eMbizo Hall. Kwenzakalani? Oh, one man show. Okay. Hey, umuntu akawela umgwaqo-ke. Ngiyakubona uthi awukhulumi nami lokhu nje awucwayizi lokhu ngibhekile. Manje angazi ukuthi ngenze njani nami. Ngiyayibona le nto iyenzeka vele. Azi umuntu evele esuke nje abe sensimbini angacwayizi.